Manxumalo, yonke into ephilayo, yonke into ehamba ngey'nyawo eziwu-2, yonke into ehamba ngey'nyawo eziwu-4, ngifuna ukungayiboni kusasa, ngifuna i-fix. Ngiyezwakala, madoda? Yebo, Ndu. Wendoda, njengoba bese ngishilo, okukodwa okunginyanyisayo ngani ukuthi ngikhuluma naye, ngimele ngimfakele izandla emakhukhwini, yabona ukuthi akusekho ukuhlonipha. Yebo, madoda, ngiyabona ukuthi phakathi kwami nani akusekho ukuhloniphana, kodwa-ke asikho lapho. Jumbuluzi. Nkosi. Ngizobeka wena as umholi wamabutho ami. Funa niye ngale kwangichaze. Ngizohamba njengoba bese ngichaza ukuthi yonke into yangale ngifuna ilele phansi. Ngifuna nishiye kuleli uyaca ngale. Ngiyezwakala. Alright, ye madoda. Jumbuluzi, awungichazele. Ubani le ndoda le ongifikele nayo? Nkosi, ngiphethele uSiphethu. Oh, Siphethu. Uphekekile le ndawo suka kuyo ayivundile. Khona lokho, hayi, ngiyakuzwa ke. Ngiyakuzwa, Jumbuluzi. Hayi madoda, siyodibana mhla senibuya ke. Sikuphoxa, nduna. Hayi. Alright madoda, ngiyanizwa. Awu ndoda. Wafika ngalesikhathi, kwenzakaleni? Ngixolisa, Nkosi, khona into ebengisabhekane nayo. Hayi, ngiyakuzwa. Kambe mfethu bakubiza ba? Bangibiza uPhunyuka. Oh, Phunyuka. Hey. Hayi, let's hope ukuthi nawe empini uyaphunyuka. Ngitshela nje ndawonye nje. Hayi, akunankinga madoda. Ngoba bese ngichazile. Okuningi senizongichazela. Siyodibana namhlanje. Phunyuka. Alright. Sengikutshela ke. Mina sonke kanje sohlukana. So sohlasela lesi Sizwe sabantu. Yeah. Hey, ooh. Oh. Kumele ngikhulume kuqala. Oh. Hayi. Hayi hayi hayi. Uzwakala. Uvalo. Uvalo. Uvalo umbizayo. Ngempela. Ya. Ha ha. Kube bekufa ngaba wukho la. Yabona kube nizinsizwa ngempela. Nami ngifuna ukukhuluma amasiko. Sahlula le time isibhekene ezinjengezinsizwa. Because manje sikhulumela amasiko. Ngani ngoba ngi-wrong? Ngizwa mfana. Ah! Awungizwa mfana. Awungizwa mfana. Awungizwa mfana. Sek. Sek. Yabona uma ungangiqaqala sikhulumiso kwamadoda, mfana wami. Sek. Mina nangizuma mina. Ayikho into Nangizuma zange ngikhulumiso kwensizwa. Ayikho into esakuzuma wena. Ungazokhuluma nami sengathi ulesi. Amabhola vele enza nje. Yes. Amabhola enza nje. Sek wena manje. Yes, Ungazokhuluma nami sengathi khuluma nami sengathi ulesi. Mfana ngingaphunyuka la, ngiqala ngawe. Nganye mfana. Qala ngawe. Nganye mfana. Linda. Linda. Awubheke ushayisa komfazi. Saba ngisho kungishaya. Fazi manje. Ngizophunyuka lana nina manje. Ngizophunyuka la. Suka wena manje. Oy. Abafana bami bazofika. Hey, thula. And ngeke uzokwemnandi mhlangaphunyuka lana. Ngiyezwa. Aqini la sibona. Shawa. Aqini lana manje sengimlilisa. Mfana ngumqoqo mfana mase ngidedela la. Yazi. Mfana awungizwa. Dlule phezulu. Ewu madoda. Ngikala ngani? Nkosi ngizokubikela lana ukuba sesilungele kwempilo Nkosi. Hayi. Madoda, let's hope ke ukuthi ngizongibuyela ney'ndaba ezinhle. Wena Yombuluzi. Ndoda. Nami sengishiyela kuwena ngoba ngiyempini. Angiyifuni, uyangazi angisumuntu othanda imiphumela ebhedayo. Yebo Nkosi. Ngifuna undunankulu ebuyile esemagcekeni awangapha kwankosi. Yebo Nkosi. Ngabe ngiyezwakala? Awezwakala Nkosi. Awezwakala Nkosi. Hayi. Akube njalo-ke madoda. Ngishiyela kini. Yeah. Sibe nendlela bafana. Ah. Bafana. Wena nkosana, qaphelela kukhona ngifuna ungifake enkingeni nkosi. Okay. Madoda, into esiyenza masifika laphana sithi ngifuna ngale mina ngibe ngithatha nginikeza isikhathi so nginikezeni isikhathi. Ndoda, sihambe, ngizomtshela masifika phambili. Sasikhona into efuna ukubuza yona lana. Khuluma ndoda. Wakombulala yini umuntu? Hawu, sekaningi ngibulala umuntu, ungabulalana nawe njengamanje. Awukhohlwa. Uyakoloza phela ndoda. Khohlwa. Ah. Singafuni ukula sichaye lento sisho nesele sikade la. Sikade. Kumele bakufika le insizwa lezi kubonakala ukuthi khona thina. Hey. Yebo. Hayi. Hayi. Shiyela kini lapha. Ngizosala ngikade lapha. Ayikho inkinga. Akekho umuntu ozongena. Ya, Ngiyangizwa madoda ngithini. Hayi siyakuzwa. Ngithini. Uthi akekho umuntu ozongena la. Akube njalo. Yabo. Njengoba ngisho nje. Eh, siyakuzwa. Sangale phezulu inkosi. Ayikho inkinga. Ngisale khona. Ke umuntu ongenayo. Ya. Senza ngobusho nje. Sebenza lana. Yena no nawe. Ngizophumula ngale. Hayi nani. Ya, phela ngingahamba ke mbona. Ngiqhamukela ngale ngemuva, mina ngizobaphazamisa la. Nina nibe niqhamuka ngale ngemuva. Abawu-two bazobabamba. Bazobamba bangabayisile. Abawu-two. Bese mhlawumbe oyi-one wena azame icebo lokuthi bazobalalisa kanjani lapho. Masuka la zosiza induna ngale. Ayikho. Abantu ngifuna ukuyenza into engivumelene. Madoda. Ngishesheni, ngishesheni, ngishesheni. Angisiyakufuna ukubhala lawo ndoda. Qhubeke nalo nale. Qhubeka. Ngiyabamba la. Ayihlukani. Le ndoda i-right la ikhona. Hawu nsizwa, kwenzakaleni manje ngani? Uphunyukile le nto. Hayi, iphunyeke kanjani manje? Ngisifuna phansi phezulu. Ngazi abafana babenzeni kodwa ngibathole belele lapha. Oh, yibo lapho bephuma la. Yibo. Hawu Jesu wami, eyi eyi eyi, engase uqala inkinga and futhi bala madoda lawo maningi kunathi. Hey, ngathi nami leyo nto engiyibonayo. Nami mphathi leyo nto engiyibonayo. Hey, because nami ngivele ngabona ukuthi hayi, bengeke babele. Hayi, bafunze njani, besicela impunzi manje. Nami ngibona kanjalo. Hayi, akukho okunye. Asiqalise manje, sheshe sihamba. Hayi, ngoba phela isofa induku la, baningi laba. Hey, hey, hey. Oh ya, baphuma bahlulekile. Tshela, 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 ngamatshe bamjikijela, ngamatshe bamjikijela, bamjikijela, Ngiyayibopha. Nkosi. Ndoda. Hambisa la kwaba. Sesize sabuya. Abafana basebenzile. Bangilanda. Ngesho babalekile sangabe sakwazi ukuthi sibalande. Khona ngiyabafuna impela nami. Ngiyafuna ukuyiphindiselela. Yebo Nkosi. Bonga mina. Hayi Ndunankulu. Siyababonga impela bakaNkosi ukuthi ugcine buyini. Hayi akufani bafana, nisebenzile, sibonga nokuthi nibuye niphelele. Ngibonge amasosha ami. Amabutho lawa komele kube khona abakutholayo. Basebenzile. Hayi. Yabona manje ngifuna sengathi singakubungazelela lokho kokuthi kubuyile Ndunankulu. Naba abafana babuyile bephelele. Hayi manje inkosi senze njani masiqeda la? Yabona bengifuna sengathi ngabungazelela ukuthi bengifuna sengathi singabungazelela ukuthi ubuyile mfana. Yebo. Yeah. Nanokuthi ke bona abafana babuye bephelele. Lokho sesizobungazelela sekuzona. Yebo Nkosi. Ndoda ke Jumbuluzi. Bengifisa ukwazi la ukuthi mhlawumbe kanjani phambili. Kambe kahle nje leliphezulu. Kambe kahle konke nabafana benze kahle. Hayi, Kodwa sibuye namakhanda nje Nkosi. Hayi akufani. Nkosi nginombuzo. Buza. Angisasiyona induna kusho ukuthi. Bengisafikile kwesikhashana ngoba Bantwana safuna ukuba indoni. Sengibuyile phela nentambo zami. Nane sike lodwa sekukhona wena nje unaza wena. Madoda. Kodwa ngeke sazi. Kodwa ngeke sazi. Maybe kungenzeka omunye wenu noma wena Jombolozi noma wena Ndunankulu ungaqhubeka ube inkosi noma abanye benu kungenzeka bebe yinduna. Kodwa ngisho ukuthi hle imisebenzi ngifuna ifeziwe. Uyangaza ngisuke umuntu olo odila ngemisebenzi engaqediwe. Uyangazi ukuthi uphila ngemisebenzi engaqediwe. Ngiyabafuna bephile. Hayi sobabheka. Kodwa-ke madoda, nonke Ngasho madoda. khona isale khona. Amanzi lapha ayabanda. Yeah, amanzi lapha ayabanda. Something. Kuzokuba nokugeza.